Okhulumayo phambi kwenu isiphuzulu isuka lapha e-121 eMthubakeni. Bathi ke mali i-romanticize lento yethu bengafuni ukuthi wesigugile kuthiwa ama-veterans. Umzukulu wami wangibuza ngelinye ilanga sikhulume ekhaya wathi wesibali sibizana sibali ngomzukulu wami. Wathi wena wayigama lakho uSipho ungenalo igama lomkhulu. Ngithi mina ayibona noSipho yiko omkhulu nje. Wathi hayi wawabiza abanye omkhulu abagama. Ngithi nama ngazi lapho umama leligama. Comrade ikhona into engijabulise kakhulu. Angijwayele ukufunda kodwa lapha ngibhale njalo point ambalwa abaningi. Kodwa khona into engijabulisile phambi kwayizolo ngingomunye wabantu abanenhlanhla yokuhlala kwi-national structure. Uthe bakhulunywa lapho phambi kwayizolo ngiyakithi uMthubatuba unenhlanhla. Kodwa inhlanhla yoMthubatuba ngiyibona indlela olwangakhona uMthubatuba ubambane ngobhomana ngeke ukuthi sikhona lapha. Abona uMthubatuba ukuthi ishukhipha namezo isaphethi ngaseMthubatuba. Walandela ne-Big Five kathayi kodwa abakhombe sabanjani ukuthi uyazi ukuthi nizobanga yini ubani ozosimanejela ukhetho, ubani esizombeka phambili sacrifice simenze indlu yomhlabele asikhubele ukhetho sesilwini. Akashikhulunywe ngekhubu kodwa nathi shina ngiphanameza angiqali ukuyibona lento. Okungijabulisileke ilento yokuthi ama-structures ubaba uMsholozi kanye nentando yeningi lento kuthiwa idemocracy uye wakususpend. Yabona ke thina sina special amasosha wayazi kalkuleni. Uyakhomplaya ucomplain late mathosi yale uyakuleyo ndawo ufike wenze lokho abantu kwenza ubuye uzobuza ukuthi kodwa commander lento yakho lona ukuthi siyelele suqedile lapha kaniyiboni yenzeka leyo. Angazi noma yenziwa ukuthi abanye benu bajoyine umzabalazo ngoba sokunamathenda na kungenzeka ukuba abanye benu bajoyine umzabalazo ngoba sokunamathenda. Makuthiwa kunesikhundla noma kuthiwa isikhundla sokuklina ama-toilet ucabanga ukuthi sezothola ithenda. Makuthiwa kunesikhundla noma isikhundla sokugada egeyithini ephakathi sagile uduma ithenda ekhanda bese yala. Okunye kungijabulisile kwezinto ezimbili esasibhekwe uMongameli ukupheliswa kwe-National High Command. It's normal. I-National High Command isekho. So why ijabulisa na? Ama-members e-National High Command benekhala elide. Bethi behlelele phezulu bezofaka ikhala lapha ekhaya. Bethi behlelele phezulu befaka ikhala eThekwini eThekwini befaka iChitshwayo. Bebekwazi ukuhlala ekhoneni nabantu abathile nekhaya. Kukompayile ilist yabantu abayimikhovu yabo abazozwa nabo. So sikhona i-structures officially esiney'nkakha zimbalwa lezinkakha lezana njengoba ngibheka ngasho kadilazi. Ukhona ngisho uGeneral Mananda lapha noma uMshabalala. Abantu abasuka ngaphandle, abantu abaziyo ukuthi kuyini unyawo omyane ngaphandle, kuyini uba yisosha, kuyini ukuthi inhlamvu yesibani idlule ekhanda kuwe. Ungijabulisile lokho. Uyabona
comrade, ayikho into eyenza ukuthi nilwe, and ayikho into eyenza ukuthi silwe. Kahle kahle nilwe la manganibuza. Uma kuthiwa le leadership lena ikhethiwe ukuthi masimanage noma isicoordinate kube i-national effort, yini eyenza ukuthi kube yini lena ubani lokuthuma ukuthi yilwa uyimoshelele. Siyazi kukhona lento kuthiwa yi-agent provocative, uyivule ku-dictionary ungayazi. Laba abantu abavele besuke nje egiye ukungakanana lutho. Umuntu ngesuke nje umbona ukuthi uprovokile noma ngadinga yakho. Ethe angeze ukuthi uthithwane usethi point of order. Senza leyo nto wasihleli lapha. Why inkinga siphethe mandate esiyithunywe ngabantu abathile. Inkinga umkhovu womunye umuntu. Yabona ke lokho sasibona kwekandweni izo sisiza. Ngoba lento lena iyenza ukuthi singabi nawo respect lento kuthiwa ukuhlonipha. Sabahlonipha abantu abadala. Asahlonipha umuntu uzazi ukuthi uyena. Ebenzile ukugcizelela nje la kulamagama engibabhalela lapha ukuthi lama-comrade akhethwe lapha awakhethwa ngoba engcono kunathi sonke. Mhlawumbe nawe ungalida kangcono kunawo, kodwa isizathu sokukhethwa kwabo bakhethwe ngoba ngeke silide sonke. Cabanga masisengosihlalo sonke la endlini ukuthi i-chaos yenzeke ngaba yini. Nabo-ke laba abafuna ukulwa ake belinde ukuba befuna ukulwa, ake beqale ukulwa emva ka-2029 ngeke siyeke manje sakumkhona. Ukhona into edumile emkhondweni, lento yokubamba kwe-leadership, lento yokuthi ewubani yena umthembeni mthembi, umthandeni mthembi noma seyibekiwe nje. Why ungakhethwana? Ibe khona ngalento futhi ethi angeke ngiphathe umthetho mina ngoba ngiyamazi saxabana. Bayithathisile ama-comrades ngicabanga ukuthi iswalelo ayiphele kusukela namhlanje. Kwi-meeting yaphambi kwayizolo ngamele uzwe nohlelo oluhle lokuxosha nini emilwayo. Umuntu owathinta laba uthobe ngabeli yokuthintela uqobo laba ama-untouchables lawa ngoba bazokwenza umsebenzi kamengameli bethuluma ngameli. Wena esukuma abathinti uzobona akuphathaliseki noma ngabobani. Manje benike ngambona umongameli wendlela kenza ngayo bangabo bambhala kasebaxoshile bephuma eceleni bawu-8 ubaba uhlophe u-deputy president usevela kuxoshwa nakwathiwa uhlala ekhaya. Ucabanga ukuthi ubani-ke wena bakuxosha ijaji? Wena wayezozenza ingozi ngoba kahle kahle uzenza ingozi. Uma umfuzi uma ozenza ingozi lama-comrade lawa sizowavikela singama-veterans. Thina sinayo into esizoyiluza. Mina ngimxoxela indaba engayibuzana, abanye bayayazi. Mabili ama-province no-national abanominate ukuthi i-national parliament nancaba. Umengameli wanga-approach, I refused. Number 1, ngimdala kahle. So kufuneka ngihlale emvakweni ngibone ukuthi ngenza kahle yini. Number 2, asikho isikhundla esangigetsha emzabani
sime emva kwabo sibalekele ibuhlungu nje inhliziyo yami ukuthi ngoba baphelele lapha, kodwa sethemba ukuthi sizoyithola incazelo ecacile ukuthi kungani abanye abangekho abanye abaphundile. Why uzokhethwa i-organization kodwa ungeze emhlanganweni? Ngibuye futhi ngingajahile ngithi lo mkhuba wokufika late ngwenzelani? Why nifika late emhlanganweni? Cela nje ukuthi nangidlela ngesikhathi ngixoxela into encane indlela esasiphila ngayo thina. Kwi-underground thina wawuthi umuntu asihlangane ngo-7 besifika ngo-6. Uma kushaya u-10 to 7 ungakafiki siyahamba. You know why? Engaphela siyotshela amabhunu ukuthi sohlangana ngo-7. Angithi training yethu ithi uma sihlangana ngo-7 ifuna ngo-6 sesikwi-meeting point. Sizobalanda kanjani labo masipala sibuye nabo manifika late nonke emsebenzini kanje? I-service delivery izofika kanjani ebantwini manizofika umhlangano usuphelile? Bekuthiwa siqala ngo-11 bani siqala ngo-11 ngo-10 kukhona abasafika namanje uzokwenzani? Uzothini la? Noma mhlawumbe usale uthathe mandate kwi-opposition uphinde futhi okungiphethe kahle nonke niphethe amafoni umhlangano njengalona wadinga amafoni niyavideolize niyabhala ikhona nje ibhuku esengeke ngabona into ekhulunywa manje iyaphela le nkulumo entotho lapha sigcwele izwe lonke niyayazi lento kuthiwa you need to know ifika niyazi ukuthi thina njengoba sinapha khona imfihlo esiyofa nazo ezenzeka ngesikhathi sizabalaza abanye bethu beku-underground movement. Uma ningakwazi ukufihla ukuthi niplanani nibhale emafonini ninikeze ikelini nenzani kahle kahle. Why nenza lento nenzayo? Ngibhale lo comrade khona manje use-Eastern hawu commander umkhanya ukuthi nihleli ngiyabona nihleli la. Some of you are even recording izinto ezikhulunywa nithu social media for what? Comrade, you need to know okwazi unyamboza akumdingi okwazi umadlovu akumdingi engikwaziyo abakudingi nani engikwaziyo akumdingi. Ilento kufuneka siphile ngayo. Nizovikela kanjani umkholo uma ngabe nizimpimpe volunteer? Niyavolunteer bekuthengisa abantu. Even imedia iyazi ukuthi sikhuluma ngani. Why? Ngelinye ilanga sikhuluma ikilasi lapho ekuhlala khona sinitshele ukuthi niyadeserve ukuba abantu ngomkholo noma cha. Kodwa engikwaziyo alikho i-organization edeserve ukuthi bengelungana elimpimpi. Ukumpimpa akubona kuhamba uyokhokhela. Zikhona ey'khokhelwayo, zikhona ey'fana na-paid volunteer develop information zingakuzwanga. Nani yosurvive kodwa kwe-underground nina manje? Ubani vele ni-volunteer and keep information. Uyazi information eningi siyazi ukuthi nabonyamboza nabomadlovu nangabanye nabozonke nabophose siyifunda kwi-social media. Comrade, ihlisani moya. Uma nifuna i-organization ibe nento esiyifunayo ake silalele nabafuni senze lento kuthiwa siyenze siphinde futhi engifuna ukugcizelela lapha siyabonga umkhanya ukuthi leadership yakhona ukuthi iyazi ukuthi khona abantu kuthiwa ama-veterans. Kunento kuthiwa u-Operation Keep Social eyenziwa abantu abathile abasebenza ofisi yomkhonto abangafuni ama-veterans. Why bengafuni
sikhona la sinama-veterans masisaphila ithanda lingathandi sizongena ngenkani emhlanganweni we-MK. Nithanda lingathandi umsholozi usazosikhona asikhokhele futhi sizomvikela. Kunendaba evelayo lokhu kungafuna ama-veterans. Khona ukhombethi wethu besinomhlangano ngomhlaka 5 ihlanganise wonke amagerila abanye besuka kwa-ANC ayekile ashiyile besubambe inkandla ngomhlaka 5. Before ngifike nomhlangano kwaqhamuka into eyi-voice note ethi ukhombethi shobe edumana nabafazi babantu. Yes? Ishiwo yimember